Siyabonga ukuthi nisivakashele. Sanibingelela nonke ababukeli emakhaya. Igama lami nginguSandile ngwakamkhwanazi. Ngihlala la eThekwini kodwa ngivela eMtubaduba. So we design and make our own things lana phakathi. Igama lenkampani libizwa ngoYenza Africa. uYenza Africa uqale ngo-2019. Uyihlala ilapha ePinetown. I-background enginayo encane nje ithi ukukhula kwami ngakhuliswa i-department with-trade engiyona. So ngaphuma esikoleni e-college ngahamba ngawujoyina inkampani ekuthiwa uBarlow World ekade ingaphansi kwe-program yama-apprentices ekade ixhaswe uhulumeni. Emveni kwalokho ngathi mangiqeda lapho okunye ukuqeqeshwa kwami kwase sekungaphansi mechanical, so isiningi artisan, so ngangenza petrol no diesel esikoleni. Well, sokuqala ibhiziness uyaqala uunderstand ukuthi phela utrainwe ka-engineering hayi ka-business. Bese kuyavuka okwaka finance, kuvuke okwaka marketing, kuvuke indaba ukuthi nale budget asikhulanga ngayo ngoba besikhule so hand to mouth. So izinto lezo ezibe zigameko mawuqala ibhizinisi esabhekana nazo kodwa ke uyakhula ngesikhathi uqhubeka. Ngithe sengiyiphonse ngekhanda ngenxa yokujabula ngithi ngifuna uqala ibhizinisi. Sengixakekile bangicosha ngisemgwaqeni as one of the LED local economic development champions. Sajoyina UKZN with ama-MBA students lapho khona esatrainwa khona for unyaka by i-team yaka-economic development iDithia ngaphansi kababa uPatrick Mbokazi. So ubaba uVikani Funda wayi-lecture ngaphansi kwaleyo contract. Basifundisa-ke about entrepreneurship. So ama-funds aqhamuka endaweni ehlukahlukene. So kwakukhona ukusebenzisa uhlelo olubizwa nge-enterprise development elaluxhasa so inkampani ezinkudlwana ezayisiza. Kodwa kakhulu-ke imishini yona yasivela e-department again. So ngabe banginqaka futhi yona i-economic development isizongisiza ngemishini yokuthi umsebenzi uqhubele phambili. Ngathi mase ngiqala ngi-apply ngenza ama-application amaningi. Ngathola ithuba 3 ivula fund. Kwakuyi-process yayinde kodwa ke bascreama down until baze bafela kuthini ukuthi nathi basinike ithuba. So ukwazi abantu qala bazi umsebenzi base bazi umuntu. Sisi la ekhaya si-firm ye-engineering sidila nento ephathelene nensimbi. So sithatha insimbi siyiqala phansi i-raw material siyakhe ngesizathu ukuthi i-customer malifuna ipart ethizeni senze leyo part siyiqophe until kuze bele i-customer lifunayo. Ngaba i-drawing noma kube yisample sisiqala kanjalo. So la ekhaya sihlukanisa igaba ezimbili senza where we sinika ama-customer ethu i-service abayifunayo. Ngabe mhlambe nje for isibonelo uToyota i-plant benza imoto bese bethi bafuna i-gear lock. La ekhaya sibenzela ama-component noma izinto ezo-2 zemoto yabo. So i-service leyo esinika bani uToyota through enye inkampani tier 1. Bese ukuthi ngesizathu sokuthi ngesikhathi sibenzela ngabe amabhayisikili ngabe abantu abasuka ezimotweni noma abakwi-mining bafuna ama-parts. But sathi sibona ukuthi kosisiza ukuthi nathi sihlanganise izinto zethu esingayidayisa. Ilapho kusubona khona sekunezindlu esesizakha zakhiwa ngayo insimbi le ngoba siyabona ukuthi amaningi amathuba nangalapho ekuthenini sishintshe indlela esakha ngayo ngoba kwathiwa sakha imikhukhu. Cha ake siyenze into yethu noma yenziwe ngensimbi kodwa ibukeke. So i-target market yami ngabe ubani onesidingo sento ephathelene nensimbi. Kodwa njengamanje i-target market yami ngiyaye ngiyipheke under i-automotive, ngabe i-medical equipments, ngiphinde futhi ngiyimuvele ko-mining, uyangithola nalapho. Bese kuthi-ke ngala ey'ntweni lezi esisenzele zona. Lokhu-ke si-targetha ngabe umuntu othi ufuna ukuzenzela i-spaza shop esihlakaniphile, ufuna ukuzenzela indlu yakhe ukuthi aqashise kodwa akafuni izindlu mhlambe ezothatha isikhathi yakhe, siyakwazi simakhele. Kwawuhlezi kuyisifiso sami ukuthi kwenzeke kodwa ukushifta kube ijeni ngoba ngaqale ngasebenza ebhizinisini
labanye ngafunda ukuthi kwenziwa kanjani. Ngaphuma ngajoyina ibhizinisi lo munye ngabuye futhi ngafunda ukuthi kwenziwa kanjani. And engakusho kumlaleli ehleze ekhaya ukuthi ibhizinisi lijeni. So kumele uvumele igaba negaba ukuthi zenzeke. Uma usaphuma esikoleni hamba uyoqashwa ubuke ukuthi kunjani uqashwa. Mase uqashiwe hamba uyoqala ibhizinisi nomunye olaziyo ungaqali wedwa ukuze uunderstand linjani ukurun. And then mase uphume lapho usungaqala ke nawe uyizamele. So kube izigaba nje ezihlukene siswami eziningi ezingibeke la. Kunezimboni engisebenze nazo eziningi. Mina ngwakaMkhwanazi ngangihlala kakhulu nobaba okuthiwa uDon Mkhwanazi owayesibonisa nje sizingane ngezamabhizinisi. Bese kuba khona inkampani okuthiwa uEurosteel, umnikazi wakhona uthi uDave Wilson wayengikhombisa konke ngokwezincwadi. Bese kuba khona uContainer World nabo babesondela kuthina. Kube khona noJoe White ababesiza nabo ukuthi bahlanganise phela ukuthi bangibonise. So kuthathe nje impela ivillage yonke ukuthi kuphume lento ephuma namhlanje. Kodwa ke icompetition ngisho ngithi akwandile indlu yethu emnyama. Ngisho futhi ukuthi mhlambe thina esikhona esimnyama singabokuqala abaqala ukuthi bebe nezimboni zabo efuna ukuthi iqophisane nezinye izimboni. Kakhulukazi izimboni zabantu abamhlophe esibhekene nazo. So silwa impi yokuthi siyibala elisha ukuthi singene. So uma sesingenile futhi kumele siyiprove ukuthi singakwazi ukusebenza. La ekhaya into engiyithanda ngendaba la ekhaya ukuthi siqasha from umuntu ozoshanela bese siya emntwini ozoshisela, siye emntwini ozoba umachinist akwazi ukuthi uthinta imachine, siye emntwini okwazi ukwenza iprogram, siye emntwini okwazi ukudesigner, design. Siphinde futhi sidinge nama IT skills futhi ngaphakathi. So wonke lokho kuhlanganisiwe ukuthi siyadinga ngabe umuntu wa human resources nakadingakala, kodwa as engineering, i-weld, machinist, kube nomuntu mhlambe ungathini waka mechanical okwazi ukukhanda imachine. Yebo, obviously indawo yethu la siya base ku number 40 Stapleton Road, kodwa i-website yethu ithi www.yenza.africa. That's our website. Ukhona uFacebook oyakukhangisa ngemisebenzi yethu, uyamthola uyenza Africa. Uphinde futhi wakhona uTikTok, uyawubona futhi uma khona sikudesignile okusha siyakuveza futhi nalapho. Ngiyakholelwa futhi nginathemba ukuthi ngemsebenzi esiwufaka wona esiwenzayo ukuthi ngiyilona ibillionaire elizayo.